Ukhathazekile-ke ubhuti okhuluma kule video uthi kubukeka sengathi ukuvota akusasizi ngalutho ngoba ngisho nakho ukushaya kwemithetho akusasebenzi. Uthi iy'nkinga zezwe zinkulu kunale mithetho yase-South Africa eshawayo. Yonke le mithetho le eshawayo into engasebenzi, it's just nje i-paperwork. Ngoba labantu asondelene nabo abasenhlizweni yakhe bahamba phezu kwayo le mithetho. Izwe lethu libukeka lisesikhathini lapho nokuvota akusasizi ngalutho, nokushaywa kwemithetho, ukuchitshiyelwa kwemithetho emisha is not helping. The crisis is much bigger than what everyone would have thought. Iy'nkinga zezwe zingaphezulu kwa yonke imithetho eshawayo ngoba yonke le mithetho eshawayo into engasebenzi is just the paperwork yokuhambisa usuku ukuthi kuthiwa uhulumeni uyasebenza, because uhulumeni akanayo i-capacity yokuthi le mithetho ayibekayo igcinwe. Laba abangani bakhe nabasenhlizweni yakhe bahamba phezu kwayo le mithetho. Le mithetho ibukeka ngazi ukuthi kuyimithetho eshayelwa izitha zikahulumeni, ukuthi uma uvuka uzama ukuba isitha sikahulumeni then umthetho uzokudonsa eshalofeni akugijimise ngawo. But izwe lona in a bigger scale of things liyafa. Kade ngifunda la ku-social media ukuthi KwaZulu Natal at least 40 young boys are killed facing the police ngoba ba-involve kuma-criminal activities, but amaphoyisa have no alternative but aziphindiselele. Iy'ngane lezi ekwathiwa i-corporal punishment must be abolished. Yasusa i-corporal punishment emakhaya, yasusa i-corporal punishment ey'koleni, kwathiwa uhulumeni elokhuzana abazali nelokhuzana nothisha bahetha abantwana. Today uhulumeni uzibulalele yena labo bantwana, ubona ukuthi kungcono ababulale ngoba bezwa. So siyi-society enjani? Lezi ngane zifike kanjani ukuthi zibe involve kuma-criminal activities of this kind? Ama-drugs iwona amaningi okudlula amanzi eSouth Africa. It's very hard to get water, but it's so easy to get drugs. ESouth Africa kuvele kuthiwa nje kunabantu abajima la eSouth Africa bakwelinye izwe esingabazi. Ahamba uminister ekhona ngemotorcade engakanani kuleli zwe linama-crisis angaka. Uhamba yedwa, akekho u-Home Affairs Minister no-director wakhona, akekho uMinister we-International Relations no-director wakhona, akekho uMinister wakwa-SANDF no-director wakhona, ukuze uma kufika lapha kuhlanganiswa amakhanda ukuthi le nto eyenzeke lana kwenzekeni exactly, so that masibikele isizwe sibatshele ukuthi what happened here? What if la bantu baphethe ama-nuclear weapons? Where was the Minister of and the Director General womnyango we-State Security? Lezi zinto zenzeka kanjani? SARS Custom, inkampani leyaziwayo i-registered no-SARS yenza lezi zinto. Bonke leyo mnyango I would have expected ukuthi babe lapha together, ukuthi wonke umuntu akhulumele isayidi lakhe ukuthi kwenzakalani, ukuze singabi ne-report ka-minister ethi clearly process were violated. What process was violated? Ikhona ni process yokuthi izwe liyojima kwelinye izwe lijimele military, ekubeni iy'ngane zethu la ngaphakathi they are not part of the military. Elinjani izwe ekuthiwa lisuka leli bhaliweqa wonke lamazwe ase-Afrika lizojima la? Yini inkinga? Asinamthetho. Yazi sifika lapha esingasazi khona whether inkinga ukufunda noma inkinga ukungafundi noma inkinga ipolitiki has overwhelmed us. The only thing that break the news in South Africa is crime and corruption and killing of people, jailing of people. Yileyo nto ekuhlale kuthiwa ngeke uzwe nje South Africa kuthiwa breaking news, the big story, South Africa is launching an industry of this magnitude
people are going to get 500 jobs. Into esingasayazi nje leyo. Thini mawuzwa nje kuthiwa breaking story this morning. Is crime, is corruption, somebody killed. And lezi ngane zifika lapho eziphatha khona izibhamu ezingaka. Uhulumeni bewabona ama-drugs. Akekho noyi-one uhulumeni oke wafika wathi akuyoraidwa ePoint. Akwenzeki, angazi ukuthi at least la eGoli bayazama olokhuzana i-PA ike yazama ukuraid. I-KZN ayithintwa nhlobo, iPoint alithintwa isidleke sama-drugs. Zonke izinto ezifunwa abantu uhulumeni assumes ukuthi uyamakiwa kovota, uhulumeni wazi exactly ukuthi abantu bashoda ngani. Akabaniki ngisho ithuba lokusho ukuthi ngesikhathi ekhankasa nikhala ngani. Uthi ngiyalwazi lonke usizi lwenu. And isalary ebekiwe lapha eParliament 2 million 3 million bathi right. Kodwa mase befikile baphinde bafuna ukuyiholela enye sebehlangene nokungcola okunye okuseceleni uzokuthiwa uMinister uyathinteka kwi-scandal of magnitude so much. Umbuzo uthi kanti le mali mangabe incane le 2 million ngendlela wena ufunde ngayo ukuthi phela kusho ukuthi ufundile vele iziqu zakho ne-experience ne-competence is such that 2 million is nothing with all the resources that uhulumeni is giving you. I heard at some point omunye usisi wenza analysis ukuthi each minister i-office lakhe lirana ngo-80 million rand. So if le mali incane uthathelani lo msebenzi? Why ungavela ujoyine le scheme sakho vele uhamba naso kuyimanje so that uzokwazi ukuthi ungalokhu u-affecta udisturb uhulumeni ekusebenzeni kwakhe. Akwazi uhulumeni ukuthi uma ukuthi-ke uyi-part of the gang, uhulumeni abhekane nawe head on. Ngoba manje liyahamba nje izwe, liyahamba izwe ezandleni zabantu abamnyama, iy'ngane zethu ziyafa. As much as sijabula siwumphakathi ukuthi hey emall ethile bekungasahambeki, hayi sekuyahambeka, siyakushayela izandla lokho. But okusala iy'ngane zethu lezi ey'bulawa uhulumeni athi i-corporal punishment ayilunganga. Yena uyingqoqoza ngenhlamvu manje. Angazi noma ngempela sizoba divided kanje kuze kube nini ngoba abelungu babukeka benza okungcono kunathi mabesema-office. Siyabathuka kuyimanje ukuthi o-matric kwasha kwacima but benza okungcono. Mawubheka abantu abamnyama abangena kuma-position ukuthi sebeke bathini, bawuqedile mhlawumbe u-90 days mabe kungaveka ukuthi bawuqeda wona manje sebeke bathini kulama-office since bengenile. Ngaphandle ukuthi behla benyuka namasudu ney'moto nama-motorcade. Yini enye esike wayizwa? Abelungu ibona esibezwayo bekhuluma into eyaphambili. Kwamanye ama-issues bayasicika, bayasinyanyisa, kodwa kokuningi bayalungisa abelungu. Asiyazi indaba yethu kuleli zwe ukuthi ibhekephi ingane zakwethu. Inhlupheko yandisa i-crime, inhlupheko yandisa yonke into ewubugebengu. Sekubugebengu busemasontweni, ubugebengu busemphakathini, ubugebengu. Akasekho umuntu ongasona isigebengu. Wonke umuntu uzama ukuba nomuntu wakhe azomrobha something. Umuntu ezokwakhela uyakurobha, umuntu ezokukhendela imoto uyakurobha. Wonke umuntu useyisigebengu ukuthi nje these are going unreported. But nje basically abantu bayizigebengu bonke manje because of abaholi ababe ngaphambili ababheke izwe lifa kancane bakubona ku-normal. Besayitapela bona babona ukuthi ku-normal. How can you earn 2 million rand ungenzi lutho kuphela unyaka kuze kuphela iminyaka emithathu emihlanu uphume e-office mawuthi ubheke emuva wenza ngalutho? Uhulumeni kuyimanje wakhela abantu ama-toilet omgodi kuphela ukuthi nje wafika eza neslab sikasimende. Akhiwa uhulumeni wethu. Ama-toilet omgodi wayewagxeka before 1994 ethi awalungile. Pit toilet uhulumeni is in the strategic drive sokwakha ama-pit toilet emizini yabantu. Bese kuthiwa si-celebrate-ke lokho, sibonga ukuthi hey uhulumeni uyasebenza, uhulumeni unamandla. Hayi bafethu niyadlala kodwa ngabantu. Hayi kulungile ngane zakwethu shap.